Asikwamukele osukwini namhlanje mbukeli weMakhiwa TV. Sikwamukela nje sila King Shenge Village lapho ke iqembu lomkhonto wesizwe party lenza khona ke inqunquthela yabesifazane ngaphansi kwesifunda iZululand. Bazobheka ikakhulukazi ukuthi ke njengabantu besifazane baseZululand nasesifundazweni saZulu-Natal iziphi izinkinga ababhekana nazo bengalwisana kanjani nezingqinamba futhi ezikhona njengesifunda saseZululand. Sitheke ke masihlezi sase sidibana nalowo ongumgcini mafa wabantu abasha la kusona isifunda iZululand okudadewethu uGugu Kubheka. Sikwamukela usula namhlanje. Ngiyabonga njani? Siyabonga kakhulu ukusiboleka ithuba elifana naleli. Asiqale njengomuntu wesifazane ongumgcini mafa kuphiko lwentsha esifundazweni saKwaZulu-Natal ikakhulukazi kwisifunda iZululand. Lokho wena njengomuntu wesifazane ukuthola izikhundla ezifana nalezo kukunika liphi lona ithemba nethuba ngeqembu kulona? Uqala nje ngiyabonga ngethuba eningiphe lona. Yize singazelanga izikhundla la kwi-MKC understand the purpose yokuthi why kufanele as umuntu omusha ajoyine iqembu le MK lomkhonto wesizwe party. So ngingajabula khona ukuthi ngizokwazi ukuthi ngilide abanye abantu abasha sibagqugquzele ngokubaluleka kokujoyinela umkhonto. Ngifisa ukubheka kakhulukazi usuku la namhlanje njengentsha yabesifazane ukuthi lolu usuku olungakanani njengoba sibizwa kuthiwa kubungazwa usuku lwabesifazane njengembokode. Ngabe lokho kuchaza ukuthi nani likhona iqhaza enilibambileyo liyabonakala ku-MK noma ilento ethi hayi umuntu ufuna ukubonakala kakhulukazi mayisethe ukukhula kwezinye inhlaka? Iqembu nje le MK party iqembu elingenabo ubandlululo esikujabulela kakhulu ukuthi even kuma structures youth league ku motherboard siyababona abantu besifazane bebamba iqhaza. Lo mcimbi wanamuhla okuzogubha imbokodo esikholelwa khona ukuthi yibona insika zale qembu okufanele makuneyinkinga kube yibona abasheshe bayibone sihlale sodwa sikhulume. Siyakubonga kakhulu ngiwumuntu omusha nje ngijabulele kakhulu lengqungquthela ikhona namuhla futhi sizo empowerishana ukuthi asiqhubekeni siyibambe yize kunzima kukhona uphixihixo obukhona kodwa masiqhubekeni silangazelele siphokophelele kuya phambili. Sesiphetha nje makubheka osukwini namhlanje ngifisa ukuthi ube nezwi olinikeza umuntu wesifazane osekhaya nozobukela lo mbukiso nozolalela nozokwazi ukuthi njengabantu besifazane njengoba kuhlale kuthiwa umuntu wesifazane akathuli uma khona ukuhlukumezeka makhona izinkinga umuntu wesifazane khona izwi naye akumele aliqhakambise elakho lokugcina. Ngiyabonga msakazi ngathi singake sibuyele emuva sibonile iphesenti lokubulala kwabantu besifazane likhuphukile, silibonile iphesenti lokuhlukunyezwa kwabantu besifazane likhuphukile. Ngizothi kubantu besifazane kulelanga la namuhla mabavuke bayithathe sithi no to discrimination, sithi no to harass abuse, sithi no drugs abuse. Abavuke bayithathe baphande mabephanda bafuna umsebenzi benza amabhizinisi baqale basho impilo iqhubeke singagxili kakhulu ekuceleni. Yikho lokho kuzokwenza ngazathi sisithola sesihlukunyezwa sifunde uzimela sizibambe futhi sinawo amandla amaningi kabi ukuthi singayenza into yethu yenzeke. Asibuka kakhulu ithuba siboleke lona. Siyabonga. Besikare sixoxisana naye umgcini mafa wophiko lwentsha kusona isifunda iZululand uGugu Kubheka. Sila endaweni yase King Shenge Vryheid nayo lapho ke iMK party ibungaza ikakhulukazi ke usuku ke lwabesifazane. Ezindabeni zeMakhiwa TV gama ngingusiyalo ngingwakazwana.